Usiqiniseko indoda engasho ukuba emculweni lukhona uvo elifakile, kodwa akusikhona ukuthi umculo wazi wonke jikelele. Umculo unenhlanhla yokuthi ukhona umuntu kubo wayekhona ngekhathi zobani bani emculweni. Uyabona, ngeke ngamkhuza usiqiniseko kule minyaka edlule kukhona umdlalo ugatsheni ayoba nawo lapha ko-Vryheid noma kwakuseNewcastle, ngisakhumbuli kahle. Esho yona lento yokubhimba kagatsheni. Leya nto iyamlimaza ugatsheni ngoba kufanele ukuthi wonke umuntu manje efune lento ugatsheni abhimba ngayo. Ngeke isizwe sithi sijabule kangaka sigxuma sibheka phezulu ubuzoqhamuka wena uzothi ugatsheni ucula sakubhimba. Siqiniseko mfowethu, musa ukuyenza lento. Musa ukuveza ama-weak point noma mhlawumbe izinto ekuzothiwa abazogcina abantu beyibona ngempela mhlawumbe beyifuna beyithola. Omunye uzogcina eyithola nje ubhimba mawuka nje. Mina nje angikuzwa lokho ukuthi ugatsheni ucula ngendlela yokuthi uhlangana nama-instrument kuma-backings kuphela. Umuze ecula nje ngendlela yakhe, and angiyizwa le combination oyishoyo kaMfiliseni nomkhathazi. And lento le yokugxeka abaculi uyabalimaza abaculi ngoba ekugcineni ubalimaza abaculi ubuse ungabaniki indlela futhi yokuthi kufanele benze kanjani ze bebe right, bahlikiza nje kuphela. Ngiyakhumbula nje nithi nonjoko nithi akayeke ucula usuke ethini unjoko. Indlela yabo yokuphila kudala ukhuzeka siqiniseko ngale nto. Mfowethu musa ukubulala abaculi bakithi. Uma kuwukuthi awumzwisisi noma akahambisani naye, thula, vala emlonyeni, ukhulume ngaloyo wena omzwayo ukuba uyashaya. Uthi hayi sibona ubani wami uyashaya. Bayeke laba abanye. Ugatsheni njengamanje ujabulisa abantu yonke indawo la qhamuka khona nje ugatsheni bajabulela ugatsheni abantu. Kodwa namhlanje uyamhlikiliza nakanjeni. Musa mfethu kuyenza siqiniseko lento. Uma ngabe ubona ukukhona into oyibona kumculi yeke. Uzoyibonela ngendlela abona ngathi wenze njani. Ugatsheni nje uright mfethu. Nakule album nje yakhe yona le khona kade ukuhlaba. But angazi uhlabani. Ngoba ugatsheni nangu uyaqhubeka. Into ebalekile lento eyibusiness mayenzeka ithandwa abantu, ithonga lakhe noNkulunkulu wakhe kusamholela lapha ukuthi umculo wakhe uthandwa abantu. Miyeke thula phansi. Qiniseke babhlungu lento ngoba ugcina uyenza personal wena njengoba uthuka lezo nhlamba nje oyithukayo. Ugcina uyenza personal ukuthi abantu bayakulwisa mabe kubonisa. Ngiyakhumbula nje nalo bhutu bongani naye wakwakhuza ngalento le. Ugatsheni ucula umculo wakhe indlela yakhe. Akukho la kuthiwa khona uwenza into efana nekabani. Kufanele into uyilalele kumnikazi wayo ukuthi uwenza ini ehlangene nekabani. Uyabona nje ulompana umenzi washo kahle umenzi wathi mina umculo wakho ucula phakathi kaMajota nechala umfoka ngubani. Iyo into esingakwazi ukukhuluma ngayo leyo ngoba wayasho yena. Lokho kusho nje ukwazi ukuthatha. Kuukuthi unalento yokuba umculo wazi kakhulu asazi kanjani kodwa wazi kakhulu. Umculo siwazi ngempela thina kodwa siyaqinisela nje kuwona sibuye siyithulele singazi. Mina umculo ngiwazi ngempela hayi ukudlala. Angithatha amashance emculweni. Kodwa ngeke ngikwazi ukugxeka umculo. Hayi